Yaba mfowethu, ubanjena-ke uma usufaka impahla ebizayo okuthiwa-ke i-the legend undefeated. Mhlanuka imithetho bafowethu yalezi mpahla zakwa-undefeated. Awulwi, kuthiwa ngimtshele kanjalo umvelase, awulwi ugqoke leli jacket, awulwi ugqoke le mpahla. You understand? Usiphuza isiqatha ugqoke le mpahla. Yazi, awuhambi ngeenyawo ibanga elide elingango-40 kilometers ugqoke le mpahla. Please. Ya, awufaka uphaqa ka-R30 uma ugqoke le mpahla. Awumbingeleli umuntu ongagezile uma ugqoke le mpahla. Awukhulumi nomuntu okhulumela ukudla uma ugqoke le mpahla yakwa-The Legend. Itholakala around Carlton Center eGoli, Johannesburg. Ngena ephejini lami uzothola more ngalezi mpahla. Angimfuni umuntu oyisiyoyoyo mina ongakwazi ukugqoka. Usefake le nto-ke manje, le nto lena nophaqa-ke manje baselokhuzana. Ya, ubanjena-ke uma usugqoke le mpahla bafowethu. Iyatholakala, leli jacket lo-600 kuphela. Okwamanje lo-600 leli jacket leli. Ziningi-ke iy'mpahla, ayikho impahla engekho la ekhaya. Thank you very much. Ubanje. Thank you. Ngaphakathi inje, ngaphakathi. Ngishabo. Ngaphakathi yayo. Ya. Awufaki i-polo neck ngaphakathi kwaleli jacket. Eish.